Ukhumbule njalo ngikhuluma ngento ephilayo mina, ngikhuluma ngento ongeke uyibone. Ngikhuluma ngento engizokufaka endlini uyibone, ukhulume nayo. Ucela ukuhamba nayo, ucela ukuthi ufuna uyokwenzelani. Ngikhuluma ngento ephilayo. Ungakukhohlwa lokho, ngikhuluma ngento ephilayo. Ma uno 20,000 siyawusebenza. Mase usebenza ungena ey'ndaweni uthenga cash. Noma kuthiwa uthengephi, leyo mali uyifica ikulindile ekhaya. Into esiyenzayo leyo iwusiko, ithatha 2 days masiyenza. Angifuni umuntu ojahile, angifuni umuntu otatazelayo, angifuni umuntu ophaphile. Angifuni ukuthi umuntu futhi ozoloku eyiphosta lezi zinto ngoba lezi zinto izinto zemfihlo, izinto zomuntu oserious, izinto zomuntu osehluphekile, izinto zomuntu osebile eseyikweletini. Amandla kahamba abuye. Ake sithathe leli thuba sibingelele kuba bukeli besiteshi esihamba phambili umhlaba wonke ngoba phela sesigogodile sadlula kwi-KZN sibukelwa abantu nje umhlaba wonke, UK, America, ey'ndaweni ey'hlukene, Black Life TV. Asibingelele-ke kuwona wonke ama-viewers akhona. Okhulumayo-ke udokotela umhloli wabathakathi. Hlale njalo-ke kuyintokozo kimi ukuthi ngihlale nani, ngeke ngibe nesikhathi la khona siba nezinto esiyixoxayo ukuthi impilo singayisa kanjani phambili. Ngeke ngithi mina empilweni zikhona izinto ezenza abantu baphumelele. Kodwa khona into othi uma uyishwebile, hayi ngisho kuthiwa uyathanda, ngeke kuphumeleleke. Uyabona nje into yokuqala eyenza umuntu aphumelele ukuba sendaweni e-right ngesikhathi esi-right, enza into e-right nabantu aba-right. Ngiyibale zawu-4 lezi zinto. Ukuba sendaweni e-right ngesikhathi esi-right, enza into e-right nabantu aba-right. Kunabantu lana abahlakaniphe ngendlela exa kukwenza. Kodwa uma uthi uyabheka ukuhlakanipha kwabo akubasebenzeli. Abanama-result, angaku-advise ngokwebhizinisi lakho ukuze kuthiwa usibani i-business advisor, kodwa yena akanamali. Angawukhanselisha umshado wakho, kodwa yena owakhe umshado uyamhlula. Angazenza izinto akhuluma 2 no 2 no 3 wenza ukuthi, kodwa yena leyo nto ayimsebenzeli. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngento engasebenzeli umuntu ukuthi awine impi yokuhlupheka. Impi yokuhlupheka number 1 idinga iqhinga. Ma umuntu idinga nje iqhinga. Ma ufuna ukuwina impi yokuhlupheka udinga iqhinga eli-strong. Number 2, impi yokuhlupheka idinga u-understande wena ukuthi yini odalelwe yona. Cause isidalwa sakho sikubusisa ngendlela esikuphe ngayo. Okwesithathu okubalulekile udinga amandla kamoya. Laba ngifuna ukukhuluma ngawo ke namhlanje. Ngifuna ukukuchazela ngalamandla owadingayo. Udinga amandla kamoya, amandla enza izinto zenzeke. Mina ngibabonile abantu bengena emathendeni kodwa kuceba abanye bengacebi bona. Ngabona abanye bedayisa izinto, abanye bacebe bengacebi. Inkinga abanayo i-backup ya spiritual. Banawo amandla kamoya, amandla omcebo. Iyona nto engifuna ukukhuluma ngayo leyo, amandla omcebo, the power to prosper, the power to wealth, amandla omcebo. Into yokuqala ke ekufanele uyazi, amandla omcebo anamazinga asebenza kuwo. Wonke lamazinga enza imizamo yakho iqondane nokuthi kuphumelelise. Webafethu ayile nto ngokusa nangemfundo. Ilento idinga amandla, uyayidinga ipower. Mafanele ube umuntu ezokwenza izinto uzenza. Ngenzeka ukuthi khona umuntu la ongilalele. Lo muntu uthi hlula abathakathi. Mina ngisebenza njengendlovu.
kodwa ngidla njengentuthane. Mina nginamabhizinisi, lamabhizinisi angisebenzeli. Ngumuntu onama-ideas. Lama-idea abanye abantu ngibatshelile wona baphumelela, but mina akuphumeleleki. Ngidinga lamandla empumelelo. Mawudinga lamandla, kamandla always mawuzo acquire amandla always come with the sacrifice. I-sacrifice-ke yinto oyenzayo ephuma ey'khwepheni zakho oyisacrifice-elayo ukuthi uthole lamandla. Lamandla hlula abathakathi okhuluma ngawo, amandla kahamba buya asebenza kanjani? Amandla kahamba buya adinga umuntu osuke sekhathele inhlupheko. Adinga umuntu okhathele ukungabi namali. Adinga umuntu ohlakaniphile kodwa ukuhlakanipha kwakhe okungamsebenzeli. Adinga umuntu othi mina ngine-career ngifundile kodwa le career nalo kufunda kwami akungisebenzeli. Adinga umuntu othi mina ngiye ngaya kogezwa ngenziswa izinto ezahlukene. Kodwa ekwenziseni izinto zami ezahlukene angizange ngasizakala kahle. Ngidinga ipower. Kodwa khona into ethi mayifika uthola ukuthi unama-ideas, uyabona ukuthi njengendoda hayi ngiyaphusha, akuphusheki. Isidinga amandla. Ngizocela mina uma umuntu oserious, othi uma usibuka isimo sakho ungasithandi, ofisayo ukuthi u-improve ngokwezemali, ngicela ungalivezi ile bhodlela engiliphuzayo la. Ngenzela ukuthi nga-advertise abantu abangakhokhile la. Ngifuna u-advertise abantu abangakhokhile la. Manje uma ukhuluma ngalezi zinto ezi-serious, kufanele buye uthi ukuqabula. But i-decision iyathathwa bafowethu. Uyasibuka isimo sakho, ubone i-condition yakho, ubuke imali onayo, ubone ukuthi kusiza ngani. Uma usothatha isinqumo sokuthi no, angiwathola amandla. Amandla-ke bafowethu ayahanjelwa, amandla ayafunwa. Owafunayo angangifonela sixoxe. Kunelist yezinto oyiprepareayo mawuza la ngikuhlolele. Ma usuke ufuna ukuhlola-ke nje okugeneral, ngisho kuthiwa ukephi, ngiyakwazi ukuhlola nge-video call, ufaka nje umnikelo ka-500 nangezinto nje ezi-general. Mhlawumbe uyokwenza ibhizinisi awulu-understand, mhlawumbe uyazama ukuthi uphushe akuphusheki. Ngale kokuthi uthole ipower nje, kubalulekile ukuthi uyi-check-ele izinto zakho. Ngikhona endaweni yaseThekwini, ngiyatholakala, uyangifonela noma usende uWhatsApp. Kodwa uWhatsApp iwona enguphasi sakho ngoba ngibuye ngibe busy kakhulu ngezinye zezinto, mhlawumbe uthola ukuthi ngibhizi nama-meeting. So kuba right ukusenda uWhatsApp. Inamba zu-2 nazi lapha escreenini. Mhlawumbe kube khona-ke umuntu othi ngiyafisa ukuyiklina, ngiyafisa ukuthandeka, mhlawumbe ngiyafisa ukuqinisa umshado wami, yabo lezi zinto ezincane-ke. Siyaxoxa uma usuke ufuna lezo zinto, but awuke uthathe isinqumo uzolanda amandla. Ngikhuluma mina into ephilayo, ngikhuluma ngento ehamba nawe. Ngikhuluma ngento ezokwenzela izinto zenzeke. Ma ungena ekhasini uwin, ma uqala ibhizinisi liphumelele. Enye-ke yezinto-ke uma uza la ekhaya efa uyilindele, ngenzeka uyitshela ukuthi wena usematrageni. Ithi mayifika le nto ithi thina hey, mayizi-check-a nethonga lakho uthola ukuthi wena udalelwe ukuthi ube nama-tax. Kwesikhathi uthola ukuthi usemateksini kanti khona enye ibhizinisi odalelwe lona. Sokuphakamisa, sokuqinisa, uzophumelela. Makhona into engeke isihlule, angeke isihlule ilokuhlupheka obhekene nakho. Kungasihlula konke kodwa ukunqoba lento yakho ukuthi wena usola imali, lento yakho ukuthi wena uyazama akuzameki, lento yakho ukuthi umfundisi akunikelwa. Ayibo, uyazi kunabafundisi ababa namabandla amakhulu kodwa akunikelwa. Kahleni inceko, kukhonza wena nogogo ababili esontweni. Uthule nje impela nawe awufoni. Usudlula izingane ezincane lezi eziqala iministry sezikwazi ukuprofetha zenze o-deliverance. Wena uxakwa nje umuntu ophethwe ikhanda nje wena. Xakwa umuntu ophethwe ikhanda nje wena. Awunawo amandla. Ulo uthi ufuna ukufasta. Kukodwa.
Azahamba umkakho adliwe usomabhizinisi esontweni lakho. Hayi bafethu ngeke ningayivumi le. Lena ukuthi ungabi nawo amandla, ungabi nayo iroom yakho spiritual noma ikamero noma yini eyimfihlo. Mina ngikhuluma ngohamba abuya la. Ube nemali first level yawo le. Uba nemali uyifice ekhaya. Uthenga ngayo kodwa uyayifica ekhaya. Khona i-second level ngizobuye ngilenzele ivideo, khona i-third level, khona i-fourth level. Amandla kwi-power anama level awu7. Asikhuluma ngepower. Sengisho mesikhuluma ngepower. Usopolitika uvotelwa. Hayi, ngithinte. Ake siyilungise le. Lena siyilungise le. Siyabonga.